Asibingelele obingelelayo umkhulu Dlamini eGoli eThembisa. Ngicela uma uceda kufika kule channel ngicela ukuthi ulike, ufollowe, ubese nalapha uyakhomenta, uyasubscribe ukuze ukwazi ukuthola ezinye imfundiso namaphupho kuleli khaya. Namhlanje asike sibheke amaphupho asuke abika impumelelo noma asuke abika ukuhle okuzayo phezulu kwesimo sempilo yakho. Asike sibheke umuntu ohlezi ephupha imali eningi noma umuntu ohlezi ephupha imali la ngathi kunemali khona noma udlala umshini kodwa bese bamba imali. Lokho kusuke kubika phezulu kwesimo sempilo yakho ukuthi kukhona into enhle ezayo phezulu kwesimo sempilo yakho. Kungenzeka kukhona into ekufuna ukuthi uzenze noma kukhona izinto ekufuna ukuthi uyisukumele ukuze kwazi ukuthi kulunge. Ukuphupha ngesinye isikhathi uphupha imvula enayo noma imvula mayina. Ukuphupha imvula kuma iphupha ina kancane, lokho kusho khona ukuthi impumelelo yakho ikhona kodwa iza kancane phezulu kwesimo sempilo yakho. Kodwa uma uyiphupha ina kakhulu noma ina fast, kusho khona ukuthi ukuphumelela kwakho noma inhlanhla yakho isiseduze. Kungenzeka uthole okuthize noma okungakujabulisa, ngaba umsebenzi, ngaba ipromotion noma whatever okungenzeka phezulu kwempilo yakho okuzayo kuzoshintsha impilo yakho. Lokho kusuke kubika ukuthi impilo yakho isiseduze phezulu kwempilo yakho. Nawe ekufanele ukuthi ukwenze ukuthi usukumele impilo yakho. Ukuphupha-ke usesikolweni la ukhona khona esikoleni uyaphasa ngama-degree, uthola 12 njalo uphuma phambili phezulu kwesimo sempilo yakho kodwa usesikolweni. Lelo phupho lelo lisuke libika phezulu kwesimo sempilo yakho ukuthi impilo yakho iphezulu noma impilo yakho iza nokuhle phezulu kwesimo sempilo yakho. Ngaba umuntu kodwa oyogcina sewumuntu kodwa yoduma izwe lonke noma umhlaba wonke, ngoba kusuke kubika lokho phezulu kwesimo sempilo yakho. Abantu abaningi besuke belidukise leli phupho bathi ufuna uyothwasa, kanti cha, akufanele uthwasa. Lokho kusuke kubika inhlanhla enkulu phezulu kwesimo sempilo yakho ezayo, eza nenjabulo phezulu kwesimo sempilo yakho. Siphinde sibheke futhi iphupho lokuphupha into eyimoto, imoto emhlophe noma imoto esuke igibela noma uhamba nawo. Leyo moto uma uyiphupha imhlophe, imoto emhlophe isuke ibika uhambo noma isuke ibika impumelelo elihambayo kuwe noma uhambo osazolihamba phezulu kwesimo sempilo yakho. Bese kudepend ukuthi uliphupha le moto uhamba kanjani. Kukhona ukuphupha le moto iziyongena emfuleni noma kukhona ukuphupha le moto kodwa usugcoka ijazi. Lokho kusuke kubika isithunya. Kodwa uma uyiphupha le moto ihamba nawe, ingathi ugibele yona kodwa ihamba emgwaqweni kodwa ngathi iyaphuthuma noma ngathi ihamba lokho kushesha, lokho kusho khona ukuthi impilo yakho isiseduze ukuphumelela. Lapho sekufanele ukuthi wenze izinto ezifana nomsebenzi noma wenze into uthole inhlambululo, ngoba kungenzeka uthole ukuthi akufiki lento lokho uboniswa zona ephusheni kuwena, ingoba umzimba wakho unenkinga, udinga inhlambululo phezulu kwesimo sempilo yakho. Angibonge ngani zakwethu, ningakhohlwa-ke kunekhombo engizoyikhipha manje end of the month. Ikhombo ihlambulula umuntu idlozi, iphinde ihlambulule umuntu amaphupho, ivule inhlanhla, ivule ukukhanya phezulu kwempilo yakho, ivule futhi nomsebenzi. Le khombo izoba yi-1300. Ningangi-DM noma ning-WhatsApp ukuze nikwazi ukuthola le khombo. Ningakhohlwa futhi nesiguqo sokusa inkonzo yamahhala free of charge e-Ivory Park nge-5 zikaJulayi. Ngiyanithanda, inkosi inibusise, amen.